amandla ngiyabonga Almighty God, I zulu eliphezulu planet heaven, abanye amazulu eduma phansi dumani yadume esizweni ngibonga isipho angipha sona somandla Almighty God, uNkulunkulu wase-Afrika uNkulunkulu wamakhosi akithohlanga ngiyakhuleka ngise-altar ongibeke kulona Ophiwa masulu ayamandla akayuwehlula lutho umprofetu xaba ophiwa masulu ayamandla ayakahluleki baba ngiyabingelela bonke ababukeli emhlabeni wonke I'm greeting people all over the world. ngibingelele futhi nabo bonke lapho ngasemazweni angaphandle I'm also greeting people also overseas. nginabantu abaningi engibathathile la eAfrica South Africa I've taken many people from South Africa. ngabanikeza imisebenzi phesheya I gave them nasemazweni angaphandle. jobs overseas in other countries. ngibingelele ubaba uMoyo lapho eNigeria engamnikeza umsebenzi efikela I'm greeting Mr. Moyo, the one that I gave him a job in Nigeria. wavulelwa isidalwa sakhe nenhlanhla yakhe The ancestors and luckies were opened up. siyabona kuvuleka izinto zabantu ezavalwa abathakathi We see the things are opening up, the things that were closed by the witches. khona umfana futhi ofike evela lapha eKranskop There was a guy also from Kranskop who also came. ofike ehlanya naye ngekhanda He also was crazy in the head. eboshwe ngamaketango He nimbonele was lapho also television chained. You also seen him on social medias. uma wakhe uthi bese ngihambe inyanga ezu7 umntwana engasindi ehlanya ngekhanda The mother said that I went to 7 traditional healers and no assistance. wafika la ekhaya uhambe esephila He came here and he survived ngamandla esithunywa sasenqabeni with the angel and the power of Enrabeni. nasike esiphuthumayo isimemezelo Here is an announcement that is in a hurry. ngomhla ka13 On the 13th, ngomhla ka13 bantu basePiet Retief people of Piet Retief, ngiza lapho eKempville Stadium I'll be there in Kenville Stadium. inkonzo yokukhushulwa kwesidalwa sakho It's a service to praise your ancestors, nokulwayitwa okwezibani to also amakhandlela light up the candles. iyoqala ngo9 ekuseni It's going to start at 9 o'clock in the morning until 5 ntambama until 5 p.m. abaphume bonke abantu lapha May all ePiet people come out in Piet Retief. umprofeti wabantu The usethelekile prophet of the people is going to be there. ngicela wena ozobe ukhona lapho I'm asking you, the one who's going to be there, ngiphathele bring imbewu yakho your seed 200 rand of 200 rand. bese ungiphathela ama5 rand awu4 You also bring 4-5 rands okhayinsela izidalwa so zakho that you can brighten up your angels. ngicela uphinde ungiphathele indwangu emhlophe May you also bring a white cloth ewu1 meter that is 1 meter. ngizofuna ukuvula izinto zakho I'm going to be there to open up your things, zonke izinto zakho ezavalwa all your things that were closed. abaphume bonke abantu lapha May ePiet all Retief people nabaphethela. come out and Swazini, surround. Swazini, abaphume Swaziland Swazini. also come. Dumbe Dumbe, angabala ngithini Fryhead Fryhead, la khona umprofeti zenzeka where the prophet is going to be, things will be ngizobe happening. ngithandazela abantu I'll be praying for people. ngomhla ka20 September On the 20th of September, ngiza lapho esakhile community hall I'll be there in Sakila Community Hall. Standerton. I'm coming mhla ka20 I'm coming on the 20th, 20 September 20 September. ngifuna abagulayo I want all those who are sick. phathele iID zonke lezi Bring ndawo ID and all your phatha documents. ama-CV Bring your CVs. unengane ehlushwa imoya You've got a madimoni child that has got bad khona spirits. abahlushwa amadliso There's others who have got bad Zobe sibuya spiritual ngizobe eating. ngithandazela Things ngibeka will be abantu happening. I'll be putting hands on people. inkonzo yokuvula ukhiye It's a service to open up a key. ngicela wonke umuntu aphathe ukhiye omusha May all people bring a brand new key ongakasebenzi that hasn't worked before. inkonzo futhi yokulayitwa amakhandlela It's also a service to light up the candles lapho eStanderton there in Standerton. ngicela futhi ukuthi ungiphathele ingidi entsha May you please bring a brand new lock
engakavulwa that hasn't been opened. uphatha isikhiye esisha You also have a brand new key lapho eStanderton there in Standerton. inkonzo yokuvula ukhiye It's a service to open up a key. phatha imbewu yakho ka100 rand You may bring a seed of 100 rand. uphathe ama 1 rand amabili You must bring 2 1 rand coins. ama 1 rand abemhlophe 2 1 rand coins. ikhandlela lona uyolithenga khona You'll also buy the candle there. uzalithola selibusisiwe You'll find it being blessed already. ngomhla ka4 October On the 4th of October, umprofeti uzobe lapha ekhaya kwaXaba the prophet is going to be at home. inkonzo at Xaba's. inkonzo ukuvula ukhiye It's also a service to open up a key nokukhanyiswa amakhandlela and also to light up the candles. phatha isikhiye esisha ingedi yakho entsha Buy a brand new key and a brand new lock. phatha imbewu yakho ka100 rand Bring us a 100 rand seed kanye nama 1 rand amabili amhlophe and 2 1 rands. amakhandlela uyathenga khona You'll buy the candles there. ngiza lapho ekhaya emvunzini I'm coming at home in Bunzini. entwalakahla eFryhead Tsolakahla, Fryhead. bonke abantu abaphume ngomningi lapho ekhaya May many people come there at home. inkonzo yokubonga It's a service to be grateful. ngizobe ngibonga unyaka nami ekhaya I'll be grateful for a year also at home. ngiyobonga emathongeni I'll be grateful at the ancestors. impilo yami phela incike ekhaya My life is at home. umsamo wami usekhala lapho khona My altar is at home. kuyobe kufinywa ngendololwane We'll be having a great time. kuyobe kufinywa ngendololwane We'll be having a great time. ngibiza bonke abantu I'm calling all people. sanibonana ekhaya emvunzini Greetings in Bunzini. sanibonani Tsolakahle ngiyanithanda kakhulu I love you all. abaphume bonke abantu inkonzo iyoqala ngomgqibelo The service is going to start on Saturday, ngo9 ekseni 9 o'clock in the morning. ngiyobe ngithandazela iphume ntambama I'll be praying it was going to come out late, ngo1 emini 1 o'clock midday. kudliwe kubuswe We kwaXaba must eat and eat. iphinde ibuye ntambama It also, the service will start again ngekhathi late. zantambama Late times, iyongena ngo6 ntambama it's going to start at 6 p.m. kuyobe sekulayitwa amakhandlela And then we light up candles. abaphume ke bonke abantu mhla ka4 May all October people come out on the 4th of October. ngizobe ngilapha ekhaya emvunzini I'll be there at home in Bunzini. ngizobe ngikhulekela abagulayo I'll be praying for the sick. phatha iID yakho Bring your ID. phatha umquba wasekhaya Bring your soil from home. phatha umhlabathi wasekhaya Bring your soil again from unengane home. ephuza utshwala You've got a child who drinks Nedla alcohol, idakamizwa. the one who takes drugs. iphathele izimpahla zayo Bring their clothes. uphathe ijuice yayo And you also bring a juice as well. ngomhla ka7 December On the 7th of December, sizoba nenkonzo enkulu we are going to have a big khona service lapha ekhaya enqabeni here in Ngabeni yokubonga unyaka to be grateful for a year. sike njalo sihlala sibonga Every year we are grateful. kuzobe kubuswa We are going to have a great time. kufinywa ngendololwane We are going to have a super time. inkonzo yongena ngomhla ka7 The service will start at 7 usuku bonke the whole night. ngomhla ka7 On the December 7th of December, mhla ka7 December on the 7th of December, inkonzo yokubonga unyaka it's a service to be grateful for the onke year. amaqhawe All Amakawe, ayacela ukuthi aphelele they all be here, khona lapha ekhaya elikhulu here eNqabeni. in the big home. onke amaqhawe All Amakawe, ayacela ukuba aphelele may all be here, khona lapha enqabeni here in Ngabeni. sizoba nenkonzo futhi We are going to have a service again. ngalo usuku lolo And on that night, yokukhushulwa kwesidalwa sakho to create your creators, iyongena leyo nkonzo it's going to start that service mhla ka6 ebusuku on the 6th at night. phatha imbewu yakho ka200 onke amaqhawe Bring your seed of 200. lungisa ama5 rand awu4 You must also have 4 5 rands nendwangu emhlophe 1 meter and white cloth 1 meter. ngomhla ka7 On the 7th, inkonzo yokugcina enqabeni it's the last service in Ngabeni yokubonga unyaka to be grateful for the bonke year. abantu sebeyaphuma baya emakhaya And then people will be going at home ukuyokwenza yonke into nemisebenzi to do all things and ceremonies, nokuyobonga ngale ngasemakhaya to also be grateful at home. uyothi uhamba ke la ekhaya By the time you go home, ube sewuthole isibusiso you already get a ukuthi blessing inkosi ayibe nawo so that God be with you. ngithi ke ngomhla
7 I'm saying on the 7th December of December, kuyobe kufinywa ngendololwane. we'll be having a great time. Biza onke amaqhawe. I'm calling all amaqhawe, Onke amaqhawe. all amaqhawe. Kanti ngomhla ka4 On the 4th, 4 October 4th October, baphume bonke abantu may all people come out lapha ekhaya kwaXaba there Mfuzini. at the Xaba homestead, Baphume ko Friday. Friday, Baphume eNquthu. Ngutu, Baphume all over the country. all over the country. Kuyobe kufinywa ngendololwane. We'll be having a great time. Prophet uzobe ezobonga emathongeni. The prophet is going to be grateful at the Kuyobe ancestors. kuthandazela I'll be praying. inkonzo yokuvula ukhiye. It's a service to open up a key. Uyophathela ukhiye wakho omusha. You'll bring a brand new key, Nenkonzo yokukhanyiswa kwamakhandlela. a service to light up your candles. Phatha imbewu yakho You must bring a seed ka 100 rand. of 100 rand. Uphathe ama 1 rand amabili. You bring 2 1 rand coins. Ikhandlela uyolithola khona selibosiwe. You'll find a candle there being blessed. Ngiyanithanda kakhulu. I love you all. Ningakhohle ukuthi every Thursday Don't forget that every Thursday, njalo ngolesine every Thursday, umprofeti uyamthola you'll find the prophet, one-on-one. one-on-one Kanti siba consultation. nenkonzo futhi nomama. We also have a service of Inkonzo women, yomthandazo. a service of prayer. Ayiphela inkonzo. When the prayer finishes, one-on-ones. Ngicela wonke umuntu ozobe khona ekhaya. I'm asking all people who's going to be at Abazofika home ngolesihlanu. that are going to arrive on Ekhaya Friday kwaXaba. at home at the Ngiphathele clubbers. ingubo yokulala. Bring a blanket to sleep. Ungakuphathi ukudla. Don't bring food. Phatha nje ingubo yokulala. Just bring a blanket to Kuyobe sleep. kufinywa ngendololwane. We'll be having a great time. Abasuke Eastern Cape. Those from Eastern Cape, Wonke umhlaba. all over the world, Abaqala abantu ukufika ngolesihlanu kwaXaba. may all people arrive from Bazolinda Friday. khona. They will be finding people. Zonke izinto ngihleli. Things will be there. Every Sunday Every Sunday, umprofeti uyamthola you'll find the khona prophet la ekhaya here at home. one-on-one. One-on-one consultation 500 rand ukubona umprofeti. as 500 rand consultation. Zonke insebenzo ikhona. All the services are there. Zonke lezi ndawo engizobe ngihambela. All the places I'm going to be there, Ngizobe ngiphethe zonke I'll insebenzo. be having all the materials. Ngiyanithanda kakhulu. I love you all. Inkosi ayibe nani. May God be with you. uNkulunkulu anisikelele. May God protect Lapho you. ekhaya Mvunzini There at home in mhla Mvunzini, ka4 October. on the 4th of October, Abaviveke abantu. let people be Mhla there. ka7 sobe sibonga On the 7th will be Khona lapha eNqabeni. here in Ngabeni. inkonzo yokugcina. It's the last service Yonyaka. of the year. Ngiyabonga kakhulu. I'm grateful a lot. Inkosi nibusise. May God bless you. Uma lo msamo esikuwo Ha altari e re leng ho yona, singawulalela re ka imamela, siwuhloniphe. re e hlomphe. uNkulunkulu angasinika konke esikudingayo. Modimo a ka re fa tsohle tse re di batlang. Uma singenza lokhu esikuthunywe la, Ha re ka etsa se re se romilweng mona, khona abantu abangazi ukuthi bathunyiwe. ho na le batho ba ba sa itseng hore ba romilwe. Kunabantu bakini abahamba emhlabeni Ho na le batho ba heno ba tsamaileng lefatsheng, bahamba bonile benamacala. ba tsamaile ba na le melato ba entseng. Abanye babethakatha, Ba bang ba bona ne ba loya, abanye babelwa izimpi, ba bang ne ba lwa dintho, abanye bahamba bexabene, ba bang ba tsamaile ba lwanne. abanye benza ichilo okhokho bakho khona ekhaya Bo phakathi, khokho ba lona ba e tsamaile ba entse tse dingwe abanye tse ding. babulalana, Ba bang ba bolayana, abanye namanje imikhonto yabo ba bangwe marumo a bona le ezweni likamoya ibavimbile. lehodimong e ba thibile. Kunezali kazakini ezahamba Ho na kudala le emhlabeni bonkoko ba boheno ba tsamaileng lefatsheng, eyisezweni likamoya ba ba leng lehodimong, eyisafuna indlela siyazabalaza ba batla ditsela ba santsane ba batla zibanjwe imisebenzi yobumnyama abayiphila kulo ba mhlaba. tshwere ke ditsela tse ditsho tse ba tsamaileng ho Uma tsona. sila sonke sithunyiwe, Ha re le mona rohle re romilwe, omunye phakathi kodwa omunye nomunye angabheki omunye, o mong a ska sheba o mong hareng ha rona, omunye nomunye makacente indlela yakhe. o mong le o mongwe a kope tsela ya hae. Njengoba ungibona nje ngilapha nje Ya ka mpona ke le mona, ngiyasebenza, ke a sebetsa, angisebenzeli imali ha ke sebeletse kodwa tjhelete, ngisebenzela umphefumulo ke wami sebeletsa moya wa nemphefumulo le memoya yabantu bakithi ya le batho ba heso eyaboshwa e tshwerweng ezweni likamoya lehodimong lobumnyama le letsho egodini zosisi. mekoting ya metso. Yingakho ngingahlehli
ha ke buele noma morao abantu bethini le ha batho ba ka reng noma abantu bangakhuluma bathini le batho ba ka bua ba yingakho reng kungahlehli ha ke buele ngoba morao ngiyazi ukuthi impilo yami ke a tseba hore bophelo ba ka incike kobani e eme ho mang ngihamba ke nobani tsamaya le bo ngisebenze mang ke nobani sebeletsa bo mang njengoba ngila ya ka ke le mona njengoba ngila ya ka ke le mona angilethanga la ha ka itlisa mona kunabantu bakithi bakamoya hona le batho ba heso ba bona abangilondolozile imini ba nobusuku bontsha bosiu le phakathi motshehare kwezitha zami hara ha di rata nengaphakathi emndenini Lehareng ha nengaphakathi enkonzweni Le ka mahare ngoba kerekeng. ikhona izitha di ngaphakathi teng ka mohare akusibo bonke abantu abakhona ha se la batho ba bohle ba leng mona abangithandayo Ba ba o rata. njengoba nawe futhi Yaka le wena akubona hape. bonke abantu Ha se bona bonke abakuthandayo batho ba o rata. ngisho kwifamily Lehare ha phakathi lapa ngisho la hao. phakathi enkonzweni Kerekeng. akusibo bonke ha se bohle abantu batho abakuthandayo ba o ratang abanye bahamba nawe ba bang ba kanti tsamaya le abahambi wena. nawe Kganthi ha ba tsamaya le wena. emasayidini Ka mo mathoko. bayakuhleba Ba o seba. bayakubulala Ba o bolaya. bayakuthakatha ba o loya uma wazi ukuthi uzele ntoni ha o tseba hore o tletse ngabe eng kade wabusiswa ka be kgale o indaba hlonolofaditse o na unezindlebe le ditsebe kodwa uzwa ha o utlwe kukhona abantu abalizwayo izwi ho na le batho ba utlwang kodwa lentswe. inhliziyo zabo Dimpelo tsa bona. zisaselikhuni namanje Santsane di le boedibe baningi abantu ho abahluphekayo na le la batho ba bangata ba hlophang abahlushwa zinhliziyo ba hlophang ke dipelo ezabalikhuni emndenini tse ding tse ding zomama babo tsa bomme ba nobaba bona babo le bontata bona namhlanje khona abantu abakhona kule ndawo kasheko ho na le batho ba ba leng mona abasosizini ba ba leng into bohloko zabo zimnyama ntho tsa bona di ding abazange baloywe ha senke ba loile iproblem ekhona bothata bo bo leng teng babanjwe zinhliziyo ba entse ke dipelo zobaba babo tsa bontata bona ezahamba tse inama-secret di tsamaeleng di na le diphiri nendlela zobumnyama le ditsela tse diso namanyala le dibe njengoba namanje le jwale abanye phakathi ba kwethu bang hare ha lona every sunday Sontaha every molomo. thursday Labona umoya bayathandaza mo. Ba rapela. bayalizwa lelizwe Ba liutlwa enqabeni lentswe lena but enqabeni. abafuna ukuphenduka Ha ba batla ho fetoha. ey'nhliziyweni zabo Pelong tsa bona. kugcwele ubufebe Ho tletse ubufebe. kugcwele ukuhleba Ho tletse useba. kugcwele ukweba Ho tletse utswa. kugcwele Ho ubuthakathi tletse ubuloyi. abanye banenzondo Abanye phakathi kwethu banelihloya la bakhona hao. namhlanje Ba teng ka kodwa jeno. iy'nhliziyo zabo Dipelo tsa bona. iy'nhliziyo zabo dipelo tsa phakathi bona ka mohare inhliziyo yakho pelo tsa bona namhlanje kajeko kunabantu abangenalutho ho na le batho ba ba ngenxa yobaba babo Ka lebaka la bontata abangazange bona. baba neqiniso Ba seke ba be le nnete. base bahamba emhlabeni Ba ile ba tsamaya abanye lefatsheng. omama phakathi ba kwenu bang bomme hare ha lona abanaqiniso ha ba na nnete bafihla imisebenzi yobumnyama ba fihlile mesebetsi e metle. beshadile emshadweni ba nyetse manyalong abafuni ha ba ukuhlambuluka batla ho hlapoloha kunamadoda ho akhona na le banna ba angafuni batle. ukuveza iy'ngane Ba sa batla ho abayithola hlokomela ba ngaphandle ba ikrele namanje bafihlile Kajeko ba bafihlile fihlile. amakhosikazi Tletse basadi kunabantu ho na besifazane le batho ba basadi abazela iy'ngane Ba batle ba le emshadweni mo zangaphandle menyalong a ko ingane iyothola ha isindala o tlo kry-a le ukuthi moholo. umama Hore waphuma mme o ile a tswa. wathi uyontshontsha A re wa ikutlwa. wahlala isisu Ba dula mpa ziyabambana lezi zinto di a tshwarana dintho tsena ofuna ukudlala o batla ho tshameka makadlale ha tshameka siyobona ukuthi ugeyina ntoni tlo bona hore o tlo kry-eng akusizi ukuba la ha o thuso ba kodwa inhliziyo yakho pelo ya hao inhliziyo yakho pelo ya hao inhliziyo yakho pelo ya hao noma ungagqoka le ho noma kapa ungagqokisa udenda Lo kapara suit noma ungahamba ngemoto enjani Kapara ka- noma ungagqoka impahla edura kanjani kodwa masila ha re le mona into ebheke usomandla ntho e shebileng ke modimo kulo msamo altaring Inhliziyo ena yakho. ke pelo ya hao O e wonke etsa. umuntu okhona motho o mong le mong a leng teng. makashintsha indlela yakhe Tshentsha tsela ya ma hao. ufuna umsamo Ha o wakini batla altar ya heno ulunge e loke. uzulungele wena ngisho inzalo O lokela yakho le wena le bana ba hao ma uzala ha o tla mona ma uzala ha o tla mona kunento ho na le ekubambile ntho e o tshwereng eyisecret imfihlo yakho e leng sephiri sa hao imfihlo yakho isona silwane sakhe sidla into zakho sephiri sa hao ke sona Leso phologolo senhliziyweni e tla- yakho. e leng mo pelong ya hao ithi ingoma kababa pina ya ongizalayo inkosi yamanazaretha beleha modimo wa Nazareth. isazelo Tsebelo. singishiye ngedwa se nshile ke le Yesu. kukhona izinto ozenzayo Ho na le ntho tse di engama-secret etsang. Tse leng dibe. engamanyala Tse leng dibe. kodwa masulele wedwa o ebusuku robetse moleya ekulaleli o kwakho robaleng ha hao ziyabuya di a gutla
khona abantu abakhona namhlanje Ho na le batho ba ba leng teng bakhona kajeno. namhlanje enqabeni Teng kajeno nqabeni. bayahlabela bayaqhobezela Bashayela. ungase ufunga ukuthi bawungena ezulwini Ekare ba ilo kodwa kele inhliziyo zabo Pelo tsa bona. inhliziyo yakho Pelo ya hao uma ingavumi ha e sa dumele iyovunyelwa e ubani tlo dumela ke mang ngoba ababulali babolai nezilwane le dipholofolo zisenhlizweni yakho dipelong ya hao abanye baguguda ba emsamo bang ba kokota mesamo abanye beguqile beshisa ba impepho bang ba khuna unesilwane senzondo enhlizweni akazwani nomfowabo akazwani nodadewabo kodwa ubambe impepho o no tshwere mpe ufuna inhlanhla o batla lehlombe abanye bakhona phakathi kwenu namhlanje kule ndawo bagugudwa isilwane somfebe bagugudwa isilwane samantombazane bagugudwa isilwane samadoda iyokhuluma iqiniso sebeza moya samoya sokesibona ukuthi owakha nomuzi kayihlo ke re bona re tlo aga motse wa ntate na nokuqaba lamantombazane ha ntse o tshwere nalo basadi muntu ohlezi naye motho o dutse le yena. awukamlobole ngisho ukumlobola awuhlawule ngisho ingane zakho kodwa ubhizi ney'keti o santsane lo sokesibone ukuthi uyowuvusa nomsamo wakini tsosa altare ya heno awukho umsamo uyovuswa ha ona zifebe altare e tlo tsosang ke difebe ngazathi wagqatshwa ngenhlanga o yamantombazane ka re o etse ntse o hlabetswe ka basadi baningi abantu abakhona la ba teng batho ba ba leng ngabe teng. bakude kabi ngempilo ka ba ba le kgola hampe ka bophelo musukufuna ukuthi impilo se ka batla noba bophelo ubumnyama bahanjwa uyihlo botsho bo tsamaileng ke ntate buthwale uwe borwale ke wena phinde futhi ney'ngane zakho borwale hape ke bana ba hao lalani laba kwethu mamela mona batho Likhona bese le teng a kere sizogezwa masiko re tlo hlapiswa ha re le mona sizogezwa iqalekiso re tlo hlapiswa dibi ha re le mona kunabantwana babantu abakhona ho na le bana ba batho ba ba leng into mona zabayilungisa imnyama dintho tsa bona ha di loke di ditse amazi ukuthi konakalaphi ha ba tsebe hore ho kanti etsahetseng iproblem ekhona bothata bo bo leng teng babanjwe zinhliziyo ba tshwere ke dipelo engazange zalunga tse seng ke dilong zabazali babo liyabavusa lelizwe abalizwayo le tlo o tsosa lentswe le le utlwang yingoba wena unenkani o na le uyitshela kgale. ukuthi uyazi kade wafika o itjwetsa gore gale o kulolu fihlile hambo mo tseleng ena akekho umuntu omdala la ha ona motho o moholo mona sonke singabantwana bohle re bana singabantwana bakajehova re bana ba jehova ungayitshela ukuthi umdala kade wafika ka ijwetsa gore gale kungenzeka ukuthi kudala wafika gale o ka etsa gore gale o kanti fihlile. futhi uyoba wokugcina o futhi tlo ba wa bofelo gape abokuqala ba o baba simolola ngabokugcina ke ba ba bofelo abokugcina ba bofelo baba le bokuqala ba ba o simolola ungamboni lo mfowenu ska bona abuti wa hao. ongasebenzi O a sa ngoba nakho sebetse. uyasebenza Hobane wena wena o sebetsa ucabanga ukuthi kuyohlala o kunjalo nahana gore o tlo dula go le jwalo. uzukhukhumale O bo yazi ukuthi ikgokgomosa. one day tseba gore le leng la matsatsi ungaba o ka ba ekugcineni bofelong abe sekuqaleni loya yena a ba ba bosimololong mawufuna ukubona uNkulunkulu ga ba tlo bona modimo nenhlanhla le lehlono nomsamo wakho le altare ya hao hlukana namanyala Ga wa na le uyawazi ke amanyala wa owenzayo tseba dibe tse o di etsang inhliziyo yakho pelo ya hao iyawazi amanyala ya tseba di nomthakathi uyazazi mayikhona la ukuthi uyathakatha uyakhwifa moloi ebusuku le yena wa itseba nofeba uyazazi ukuthi uyafeba wa tseba gore wa feba nojola uyazazi ukuthi uyajola wa ratanang wa tseba gore wa ratana angiphinde ngibheke emadodeni e re ke shebe banneng hamba ngeke uwakho umuzi kayihlo tsamaya o ka se wa he motse wa ntate hamba olala tsamaya o robala namantombazane ongawazi le basadi ba o sa ba nosisi tsebeng. le ongabazi bo ausi ba o sa ba tsebeng. nokuthi bafelwa amadoda ba shwetse amangaki ke banna ba bakae sebefelwe zingane ey'ngaki ba shwetse ke bana ba bakhipha bakae. izise Ba ey'ngaki ntshitse dimpa tse kae? umzimba wakho mmele wa hao kunabantu bakini ohamba nabo bakamoya go na le batho ba heno ba moya ba o tsamayang. abangazwani namanyala ba sa utlwane le dintho. yikho abanye bengasaphuphi Ba bang ha ba sa babalele loba. ebusuku Ha ba robetse ngoba bosiu. iy'thunywa ibavakasheli Ngoba badimo ha ba ngoba ba bagcwele etele. amaphunga Ba tshwere menkgo. abantombazane Abasadi. bagcwele amaphunga Ba tletse menkgo. amadoda Abanna. imbhede yabo Peto ya bona. washintshashintsha amadoda la uqashe khona embhedeni gore ba leng teng petong ufuna ntoni empilweni o wena batlang bophelong uthi ujehova ngibuza jehova re ko ngibuza wonke umuntu okhona Ngibuzisa motho omunye ngibhekile omunye nasey'nkundleni le zokuxhumana social media umzimba wakho mmele wa hao oyithempeli o e leng labantu bakini Ya batho ba okumele heno. bakhulume ebusuku mawulele bosiu ha o robetse abathonga kini afuna ukukhuluma badimo ba heno ba batlo inkinga bua yakho bothata ba hao ile misebenzi obumnyama ke mesebetsi e metsho
abantu abaningi batho ba bangata bavalelwe izinhliziyo zobaba babo ezahamba isebumnyameni. tata bona tse di tsamaileng botso Baningi abantu abakhona ba la. bangata batho ba leng teng Khona abantu abazelwe neziphiwo ezinzima kabi. go na le batho ba ba belegile dimpho tse Bathi boima zivalwe di kwetse amaqala ke asemndenini melato ya lapeng enziwa yilaba e sebahamba. ba itsong ke ba ba tsamaileng pele ga lona Sanibonani. dumela Uma ulalela ha o mamela nokulalela o mamedisisa izwi lentswe alibuyi lambala. ha le boele morago Hayi abantu abalalelayo ha e batho ba ba mamelang bangenzi. ba sa yetse Abanye namanje imizwa yobaba babo ba ba le jwale iyafa. metse ya bontata bona ya Iyafa igwalile Yasha. emakhaya. ko hae Baboshwe imisebenzi ba ubumnyama tshwere ke eGoli. metse ke Baphuma ba beyosebenza. tswile ba ile ho sebetsa Zababona ithunywa badimo bephuma. ba ba bone ba Bethatha ikhwama ka zi-empty. dibeke di le Bafika eGoli zabavulela ithunywa. badimo ba ba Bakhohlwa ukuthi baphume emzini yoyise gore ba tswile metseng ya bontata ba bethunyiwe. romilwe Abanye balibala zintombi. Ba bang ba shebile Abanye basadi. balibala Ba bang utshwala. ba shebile bojwala. Abanye balibala ubufebe ba eGoli. shebile bofebe Namanje imizi igwalile. le jwale metseng Emakhaya. ko mahae Igwalile imsamo. ya shwa altare Bafika eGoli. ba fihlile gauteng Inhliziyo yabasa kwanhliziyo ngise. e ba isa mo tseleng e sa siamang Uma inhliziyo yakhe ingavumi, gape le ya o sa iyovunyela ubani. dumella ke Ngoba ababulali nabaphikisi babolai le baphedisi basenhliziyweni ba yakho. pelong ya hao Abanye badliwe ba iGoli. bangwe ba jele ke gauteng Osisa abanye bo ausi ba sebayishadisa kulomhlaba waseGoli. gauteng Sebaba ngomama sele bomme baphuma ekhaya kuyizingane kuyizintombi bezosebenza eGoli. Namhlanje sengomama nemizi abahleli kuyona yaziwa emathongeni wabo. ha itsibi badimo ba Basafuneka namanje abanye. ba santsane ba batla ba ba mo lona Bayafunwa. ba batlwa Inhlanhla engaba nayo ngikhumbula ihlono ke ile ngaba le lona ke hopola ubaba wami wangibeka isandla uthingo lenkosazana. ompile letso thingo lenkosazana Selingasaphumi lapha ebuhleni asa tswa ko bohleng esebambekile ngokwenyama. ana tshwarehile ka nama Inkosi idunguzela sezoshintsha ibhantshi. a setse a tlo change baiki Ngomunye womuntu owathandwa uNkulunkulu. ke o mongwe wa motho wa ratileng ke modimo Kahle ngiyakhumbula ukuthi khona inkosi eyayikhona ithi izobona Unona le kgosi ne a le teng. ayizange ilibone a senke a mmone nabanye le ba bangwe ngoba yayingasaphumi. gobane o ne a sa tlhole a tswa Ngasuka la eGoli ke tloile mona gauteng ngidrive ngihamba nomfundisi okhanya. ke reila ke tsamaya le moruti Ngathi ngicela ukuyobona kwathiwa ngeke umbone. ba ro ka se mmone Akasabonwa. ha a sa boniwa Ngathi uma ngifika ebuhleni ka re ha ke fihla bohleng yami imoto yami zama koloi di a ema zapaka egate. di a paka gating Ngathi uma ngifika kwavula ugate kwathiwa uqaba. ha ke fihla ba re ke tlaba Babathe bayavimba. ba re ba a thiba Kanti inkosi yamaNazaretha kanti modimo wa manazaretha isengizwile ngokukamoya khona setse a idunguzela nkutlwile ingasaphumi. ka moya ne setse a sa tlha sa tswa Yathumela a romela inkosazana. o mongwe ka mogala Yafika lapha ngasemaphoyiseni avala a igate. fitlha di-security tse di kwetseng gating Yafika athi ubaba uthi ucela umshumayeli uqaba. ntate a re kopa moshomaele tlaba Abantu bamangala batho ba makala lavula igate. gate ya buleha Kwathiwa ngenani ba re kenang kwavuleka umnyango edining room. ha buleha monyako dining room Ngashaya uvalo.
ka shapa ke ngoba letswalo khona izinto uNkulunkulu namathonga Khona le mayesevulile dintho he mazenze Modimo le ukuthi badimo. ushaya uvalo ha di etseha o shapa ke letswalo mayesebusisa uzoshaya uvalo ha o hlonolofatsa o shapa ke uzobabaza letswalo ngathi mina ha ngiyongena endlini kaShembe ka kena ntlong ya sheba kwathiwa ubaba uthi ngena ba re naye ntate re ke umfundisi le moruti ngaqala ngama ngasemnyango ka ema o lebatile angena ka kena sangena dining room ra kena dining room akaqhamuka uShembe ulapha ekamerweni ha so hlahelle ka kamoreng phansi sekwendlalwa icansi fatshe se ba ile diho udlalwa icansi ha di le leho ngafike ngahlala phansi ka dula fatshe sahlala nomfundisi ra dula le moruti ngithethe iminikelo ke tshwere menielo ngihambise kubaba ke tsamaisa ho ntate ngathi uma ngifika ngihlala phansi ka ra ke fihla ke dula fatshe ngiqalaza ngithi ke sheba ngisendlini kaShembe ke ko ntlong ya shembe Kwenzakalani? ho etsahala eng endlini kababa ko ntlong ya ntate angenwa phela lapha noma ha o kanjani kene ke jwang kapa jwang ka mo bamangala abantu ngaphandle ba makala batho ko ntle yikho lapha kwaShembe ke le kwa shembe ngagcina senginezitha ka felletsa ke na le ama-enemy dira uNkulunkulu mayisekuthandile modimo ha o ratile uzoba nazo izitha o tlo ba le dira uNkulunkulu mayekubusise emndenini wakho modimo ha o hlonolofatsa kumele lapeng, wazi ukuthi uzoba nazo izitha tshwanetse o tsebe hore o tlo ba le dira naphakathi emndenini le ka mahare zizoba lapeng khona izitha ba zakho tlo ba dira di tlo ba teng. abaqhapheli bakho bazoba khona ba tlo ba teng abazoba ngaphakathi ba tlo ba nka mahare abanye esiswini ba sikamawakho bang mpeng ya mahare okhalweni likayihlo ko o tswang tateng abazokushintshela ba tlo o changetsa ngahlala ka dula zathi sisahleli ra re dutse yaqhamuka inkosi a hlahella modimo yafika iyama a fihla a ema khona amagama awakhuluma ho na le mantswe a kile a wa bua engeke ngiwasho e nka sa tjho ngiyoze ngihambe emhlabeni ngingawashongo ke tlo ba ka tsamaya lefatsheng ke sa wa bua ngoba yayiqwashisa mina hobane na bontsha nna yafika yangibusisa a fihla nhlhonolofatsa yangibusisa a nhlhonolofatsa ngifuna ukutshela isimanga ke batla ho jwetsa dimakatso ngayikhipha ngayichaya imali ka imnikelo fihla ka e nka ka e beya mole ngikhala ke lla ngoba ngabuswa uyena la wakubeka hobane isandla ke hlonolofaditse ke yena a wathi mpeile bonke letsoho abayofika kuwe bohle ba ilo fihla ho wena uyothi inkosi o babusise tlo re modimo ba bayothola hlonolofatsa yonke into ba tlo abayifunayo kira ntho engwe le engwe ba e batla yingakho namanje le hane jwale lento engayiphiwa ingaphuphi ntho e ke e filweng ha e uyathanda awuthandi wa rata ha o rata ayiphuphi ha e tsamaya kuyophupha o wena tlo tsamaya wena mawujahana naye ha o jahana le nna ojaha mina kuphupha yena ha o jahana na o shwa yena ngoba le yami ayiphuphi bane ya ka ha e tsamaye dala bethi hayi izophupha gale ba re ngisho tlo kwaShembe basho bathi awusephumile izophupha lento ba re tlo tswa kanti abazi ukuthi ha ba tsebe hore yazelwane ngibambe ngesandla ngingashi imli yazelwane ngibambe ngesandla Ingashi yazelwane ngibambe ngesandla ngingashi Yala angeke ngiyekele ukucula ngobaba wami kamoya nka se tlohele wa pela ka ntate wa noma hao. ngila inqabeni le ha ke le nqabeng nawe ngithi ungayekeli le ukukhuluma wena se ka tlohela ngoyihlo ho bua ka ntate phela ubaba wami kamoya ke ntate wa ka wa moya nkutlwe alungizwe ngwana mntanami ke kopa o nkutlwe ngwana namhlanje kajeno kajeno leso sandla seatla se esahlala phekwami se nditse hodima masibusise a lo namhlanje hlonolofatsa leso sandla letsoho leo leso sandla hayi sebenza moya sebetsa mo leso sandla letsoho leo masihlala lesi sandla ha se dula letsoho emselula phekwakho Sakufika makuvuleka into zakho Makuvuleka into zakho. makuvuleka inhlanhla yakho hlonololo la hao makuphelisa inhlupheko phekwakho inhlupheko di lapha ngomuzi kayihlo Makuphelisa ngomntana. makuphelisa inhlupheko inhlupheko. leso sandla leo leso sandla letsoho leo leso sandla Leso leo. esangihlala Sasentuthini. esahlala ekhanda lami Lidutse enhlong yakho. masibusise namhlanje Hlonolofatsa mawubusise namhlanje Hlonolofatsa leso kajeno. sandla Isandla se. leso sandla Isandla se. hey leso sandla Isandla se. hey leso sandla Isandla se. leso sandla Isandla se. leso sandla Isandla se. leso sandla Isandla se. masahlele phekwenu Fulo hodima lona isandla sikababa isandla sa ntate isandla sikababa isandla sa ntate masahlele phekwami Fulo hodima hao. masahlele phekwenu Fulo hodima lona. makuvuleka iminyango makuvuleka iminyango makuvuleka iminyango makuvuleka iminyango makuvuleka iminyango
leso sandla Sihlasela. leso sandla leso sandla singibambile ngiyasizwa singibambile ngiyasizwa leso sandla leso sandla leso sandla leso sandla hayi ngiyasizwa njengamanje ngiyasizwa lesi sandla sikababa leso sandla makuvuleka into zakho leso sandla isandla sikababa ngiyasizwa phekwami isandla sikababa ngiyasizwa phekwami makuvuleka imali makuvuleka inhlanhla hey leso sandla leso sandla sikababa leso sandla sikababa leso sandla sikababa leso sandla leso sandla leso sandla leso sandla isandla sikababa isandla sikababa isandla sikababa isandla sikababa babaphila abantu ukuba kade wazi ukuthi kwenzakalani ukuba kade wazi ukuthi kwenzakalani ukuba kade wazi ukuthi kwenzakalani isandla isandla sikababa khona into eyenzakalayo phakathi isandla sikababa isandla sikababa isandla sikababa isandla sikababa siyabathinta isandla something happened ngiyathanda phakathi ngiyathanda phakathi ngiyekeni kanjani ngabe phakathi isandla ukhona ufuna umsebenzi aphakamisana ukhona ufuna imoto aphakamisana ufuna isibusiso aphakamisana isandla sikababa isandla sikababa isandla sikababa isandla sikababa isandla sikababa isandla yonke into yavala impilo yakho ungakazalwa isandla sikababa siyavula namhlanje zonke into eyivala abathakathi isandla sikababa isiphiwo sakho ngiyasiphakamisa njengamanje ngiyasibuyisa
Isandla sikababa. Isandla sikababa. Isandla sikababa. Isandla sikababa. Isandla sikababa. Isandla sikababa. Makufuneka imisebenzi. Makufuneka imisebenzi. Abafaka ama-CV. Isandla sikababa siyofuneka ofisini. Abakholwayo. Abakholwayo. Baphakamise izandla. Isandla sikababa. Oh Nkosi yezulu nomhlaba. Simakade. Zulu eliphezulu. Abanye abazulu eduma phansi emhlabeni. Duma beyaduma ezizweni. uNkulunkulu wabakhosana ethohlala. Mvenqangi. Wena wakhona emadula. Ngiyakhuleka namhlanje. Makuvuleka iminyango. Iminyango yabathakathi. Ngiyayivala namhlanje. Iminyango yabaloyi. Ngiyayivala namhlanje. Bonke labo baba ongiphe bona. Ngicela ubakhumbule namhlanje. Isandla sakho masibasikelele. Inkosi mayibabusise. Halalisa. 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 Phakamisa izandla. Halalisa. Halalisa. Stand up. Halalisa. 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 Namhlanje ngilethe izibusiso namhlanje phakathi kwethu. Ngilethe izibusiso namhlanje. Akube ngathi uyaqala ungena namhlanje. Konke kuzokwenzeka namhlanje. Ngiyaprofetha namhlanje. Iminyango evala abathakathi. Iminyango evala imithi. Izitha zakho namhlanje bayishabalaliswe. Halalisa, halalisa, halalisa. Halalisa, halalisa. Halalisa. Yay! Uma kunemimoya Hailile moya. ayikhulume. Haibuwe. Ayikhulume. Haibuwe. Ayikhulume. Haibuwe. Phansi mlase phansi mncane. Ravatsa mfatsi. Ya. Thatha umphapho beke. Baba. Tati. Baba. Usebuya ukuyothwasa. Baba. Ukhulile uthwasa. Langa. Usebuya ukuyothwasa. Sebuya kothwasa. Ena 19 years. Bese nabo 17 lapho. 17 eyothwasa. Yes. 17 years. But akukhanye lutho. Hauna twekhanya. Athi sibona. Haribona. Ingelosi yami ayikusebenze. Ngiloyilaka halo sebenzi. Gogo omkhulu bani? Nithini bomkhulu thini bogogo? Nami umprofeti uXaba. Prophet Xaba kuyona. Nali ithambo lenu. Kuyela la Ubani la? Kimali mbona. Ubani ophila kuye? Kimaphela ngoye.
Khuluma. Bua. Ubani? Uma. Ha? Mina uncanana. Ubani? Uncanana ogana yagomede. Nifuna enzeni lo mntwana? Lebatlayise ngwana. Nimlethele ntoni lapha? Tlisetse mona. Limlethele ntoni la kimi? Mutlisetse ngona. Nifuna ngimenzeleni? Lebatla ke mesetse. Ubani wena? Umangwe. Baba ubani okhuluma ngaye? Ubani lona ashoyo? Lo muntu obumuzwa ubani? Uthono mutlwa ke mang? Uthe ubani? Nganana bani nganana? Na ugokwakhe. Gokwakhe. Okay. Magogo hai. Akasekho emhlabeni. Asaliyele fasi. Mhlabe akasekho emhlabeni. Akasekho emhlabeni. Gogo, Gogo. nifuna enzeni lo mntwana? Lebatlayise ngwana. Nifuna enzeni? Lebatlayise. Nifuna enzeni? Lebatlayise. Nifuna enzeni? Lebatlayise. Gogo, Gogo. nangu umprofeti. Ke mo prophet. Nifuna ukuthi ngimenzeleni lo mntwana? Lebatla ke mesetse ngwana. Mgibela ngaphansi esiswini. Bese yamhlabulolo. Uvulela inhlahla. Naso uvulela inhlahla. Usikhayizela. Usikhephe bomnyameni. Usuke ekhaya ngithi? Otho hai. Umlande ekhaya special. Especially Ekhaya kuphi? eMtubatu. Ubuye eMtubatu. Otho muthi batu. Special uyahamba futhi eMtuba. Izolo Usayahambile. Sithatha mayili. Wahamba izangoma. Atsama dingaka. Wathwasa. Athwasa. But akasizakala. Ha thusa hana. Lethi ikhandlela ngizomthusa. Kisakaresa ke tlomuthusane jwang. Ikhandlela. Lethi ikhandlela. Kisakaresa. Sebenza moya. Hey, sebenza moya. Sebetsa moya. Moya kaBaba. Moya ntate. Wena sibani? Wona le bone. Ngivula isipho sakhe. Ke bula mpho ya hae. Ngivula umsamo wakhe. Ke bula altar ya hae. Ngivula umsamo wakhe. Ke bula altar wa hae. Ngivula ipho zakho Ke bula namhlanje. dimpho tsa ho kajeko. Makuvuleke namhlanje. Ha di bule kajeko. Ngistop umoya wokuwa. Ke emisa moya wa ho. Moya wokuthatha ikhandlela ubeke lapha kena. Ya. Ngeke uyenze lento ungayiphiwa. O ka se etse ntho ena o sa e fiwa. Ngeke uyenze ungayiphiwa. O ka se etse o sa e fiwa. Ha ka ya go dikerekeng tse dingwe. La kuyena. Ba tlo re ko o ye. Namhlanje ngiyakukhanyiselwa. Kajeko ke a o kganyisetsa. Nazoke. Ke tseo. Nazoke. Namhlanje ngicela umvulele. Kajeko ke kopa mmulele. Ngimfaka insebenzo. Ke mo kenya tshebetso. Ngibulala ubumnyama Ke kuyena. bola montsho ho yena. Ngikufaka insebenzo Ke o namhlanje. kenya tshebetso kajeko. Ngiyakuvulela. Ke a o bulela. Gogo khanya phe kwakhe. Koko khanya hodima hae. Khanya phe kwakhe. Khanya hodima hae. Utheni gogo? O reng koko. Utheni gogo ngiyakukhanyiselwa. Ke a o kganyisetsa. Thank you. Ke a leboha. Thank you. Ke a leboha. Thank you. Ke a leboha. It's the first time esala. Ke la ntlhatla mona. Uyaqala ukuza. Simolla ho tla. Uyaqala ukuza. Yaqala ukuza. Uyaqala ukuza. Simolla ho tla. Baba uthena? Ngiyabonga kakhulu baba Bathori. mfowethu ngiyabonga. Kutse kubusisa. Modimo o hlonola fatshe. Yebo sawubona mntanami. Ebe sawubona ba. Ngibona imali, Ngibona yini lapha challenge. imali? Bekhuluma abantu abadala bebethi anizobabongela ukuthi bakhiphile isigodi usizini. Awu Nkosi nangekhala Nkosi yami. Bewala. Bebekhuluma kuona manje. Akubusise uNkulunkulu. Modimo o hlonola Kutse fatshe. kubusise mntanami. Modimo o hlonola fatshe. Sanibona baba umprofeti. Mina baba umprofeti ngiphethe nanga ama 10 rand la kuthi angizonikelela bengiphethe kanje nje mangithumela ekhaya. U10 rand kuthi ngiqale ngawo nginikelele ingilosi kaBabushembe. U10 rand nginikelele ingilosi yala ekhaya enqabeni. U10 rand nginikelele ingilosi engihamba nayo. U20 rand bese ngicela konke engiphisayo empilweni bihanje nje baba. uNkulunkulu akubusise baba. Bengisathanda ukubonga imoto engiyithole Monday. Ha. Ngitheni imoto? Iphi? Ekayo. Ngipake la baba, but ubaba uzoyizisa. Hayi ayilunguze eminyango. Upho baba hamba uyithathe Hayi, baba. Iphoyisa leli. Ke leponisa. Ngiyazi ukuthi iphoyisa. Angithi konje weliphoyisa. Leponisa. Iphoyisa leli. Yabona ngiphethe amaphoyisa. Ngeke ungithintele. O ka se nketse lotho. Mawungathi uyazama ngeke uphume la eminyango la. O ka re wa leka o ka se tse monyana. Waza ke. Bongake mntanami.
Ngibonga nomsebenzi baba. Bengaqualify for increase emsebenzini ngoba bengakaqeda unyaka, but after ngingene la eminyango, the following week ngathola i-email emsebenzini ukuthi ngithola increase, ngithola nebonus futhi ngiyabonga. Wangena eminyango. Kena munyango. Awuyilande baba uyibeke lapha ngasemnyango ize lapha. Itle munyango. Dumela. Ninjani maqhawe? Ngizocela nami ukubonga. Ngangilimele la ngiqhuga mawungakhumbula baba umprofeti. Wathushumayela la ngafaka imali ephaketheni. Kwase kufika kwakhuluma umuntu wathi hamba ufake enye ngokuthi kufanele ukhunge isidalwa sikamprofeti. And then odokotela babengaboni la ngoba ngibahambe baze baba u3. Ngafika la ubaba ngamtshela ngathi ngiphuphe kuthiwa ungelule. Wathi ubaba ayigibela phezulu. Ungelule imali ke enye ngangiyifakile ungayibonanga njengami. Ngase ngikhipha enye le kwakuthiwa futhi angiyiphinde ngizokhunga ngayisithu. Ngiyabonga maqha. Usindile. Usithile. Sengasinda ba. Shaya ihlombe. Sanibonani maqhawe. Igama lami nguNandipha, ngisuka eMzimkhulu. Ngelinye ilanga ngeza la esontweni ngizagoduka ngiya ekhaya. Ngafika la ngathenga isiwasho espinki lesesisalt espinki. Ngathenga ugeza ikhaya isiwasho leseskebhodleleni. Mangifika ekhaya ngafika imvukuzane igcwele umzi omnyama imvukuzane uvukuza umzi wonke. Ngafika ngachela ngaleswasho ngasithela ebhakedeni ngachela umzi wonke. Kuthe ekseni ngakusasa mangivuka ngithi nje ngiyaphuma ngiya kwenye indlu. Ngabona lento le engathi igundwa nje ifili iphumele ngaphandle. Mangithi ngibuzo sesami ngithi hayibo yini lena? Utho sesami hayibo imvukuzane le. Ngithi ngiyabonga kakhulu engilozi ngamprofeti uXaba izwasho zakhe ziyasebenza because imvukuzane yaphumela ngaphandle. Ngangiqala nokuyibona into eyimvukuzane ukuthi into enjani, so ngithi shaya ihlombe bakwethu. Shapa matsoba bathu Shaya bese. ihlombe. Sanibonani. Mina ngizobonga imoto bese ngicela ubaba angibusisele yona. Uzobonga imoto nawe? Sana buhakolowe. Iphi? Ekayo. Ayishawula yini imoto? Ngasho. Kichelo. Apha mangami ngasho. Hayi makaka kichelo. Nawe uzoyigibela yabo manje nantseni imile manje new cars nansi lapha Ole ekhaya. chekiela. Sanibonani. Mina nguNokthula kaNtombela eNkandla. Bengila ngeSunday edlule umprofeti wathi ubane ophethwe ingwici. Wathi asibe sokuqala ngaphambili nami ngabuya ngajoin abanye. Umprofeti wesekhetha mina wathi ufuna ukulapha umuntu namhlanje noma isikhathi esisincane. Ngilaphekile ngoba into le ibingishaka kakhulu ukuthi ngingakhona ukudla. Manje ngiyalamba. Nokuye toilet sengiyaka toilet kuvele ngoba benginenkinga ye toilet ngingakwazi ukuye toilet kahle. Manje ukulamba okukhona mangifuna ukudla ngidla manje. Ngicela ingilozela ekhaya ngathi ngaqhubeka nokungilapha. Ngiyabonga abazalwane. Shaya ihlombe. Shapa matsoba. Sanibonani maqhawe. Ngumama Ntuli ngasekhaya eNyukasela. Nesikhathi eside ngifuna umsebenzi njoba ngugogo ngibheka izingane ezingena abazali. Kodwa uNkulunkulu emuhle kwasenqabeni. Ngutholile umsebenzi kwathiwa ngizofundisa abantu ukuclean ehotel. Hey awubheke nje abantu abadala abathola imisebenzi. Ngolo bakira imisebenzi. Ya sanibonani maqhawe. Yebo. Amen. Igama lami nguNhlanhla ngokwamdlalo emahlabathini oluntu. Kusho ukuthi kwakunyaka ka2023 ukhona la ubaba ngisazi noma wayethe ubuya ebuhleni. KwakuJuly impela ezethi ngene khona kanzima kodwa ke wangena baze bathi uyangena ngempela. Kusho ukuthi ke wase ubaba ebuya athi ubuye nesibusiso somsebenzi wathi mayebuye nesibusiso somsebenzi wasihamba khona umnyango awubeka la wathi wonke umuntu akangene kuwo
kusho ukuthi ngangasebenzi ngaleso sikhathi nami ngangena ngacela umsebenzi ngenhlanhla kuphelanga isikhathi singakanani ngavele ngawuthola ngithe mangisawutholile cishe ngasebenza futhi inyanga ezu7 ngaphinde ngabizwa kwenye interview ngaya futhi khona umlungu wakhona ke wabeka izaba ukuthi hayi unqene indaba ukuthi mhlambe ngeke akwazi ukungiqasha ngezimo zemsebenzi wamakhampani acishe efana kodwa futhi kwase ukuthi ke ngolesine futhi ngabizwa futhi kwenye interview ngayiphasa ngiyoqala ukusebenza nge1 khona ngisuka futhi emsebenzini hey kikisa Halalisa. That's it.